guys, I know ukuthi kubalekile futhi kubaleke kakhulu ukuthi umuntu aziphathe kahle, alinde umshado before azale. Kodwa ngine question. Ikhona yini mhlambe i-cut off point yokuthi ugive up ukuthi hayi kushuthi umshado angudalelwanga. Mekuhlambe wawuyifuna izingane uma nuyithole noma ungashadile. Ngibuziswa yini? Ngibuziswa ukuthi nginomngani wami una 62 uzokwenza u63 nje manje nje ngenyanga ezayo. Wayiphatha kahle kumngani wami uright unayo yonke into. Kodwa manje mesixoxa uhlale ethi she can't wait ukuthi athole uhusband ukuze naye abe nezingane. Usalindile ukuthi athole umshado ukuze azale kahle azalele emshadweni. So angazi ukuthi mhlambe mina ngibona ngehlelo wrong yini mekufika into yokuthi ngimkhuze. Kodwa futhi ngibuye ngiyikhuza ukuthi angazi ngoba asikaze sitshele ukuthi umshado fanele ufike emuneminyaka emingaki. Fanele ugive up emusuneminyaka emingaki. So ngizocela kube Inini ningichazelayo la. Mhlambe naye umngane wami uzoyibona le video. No 62 naye kulungile yini mesalinda umshado ukuthi ulinde ukuthi ashade ukuze athole abantwana. Ikhona yini cut off point noma nje sishaya ngesaseBhayibhelini sokuthi ukhona owathola izingane eseno 138 weminyaka. Ngicela ningichazele nenaziyo. Mina angazi lutho ngempela. So ngingajabula mase ningichazela mhlambe ngiyajaja kanti fanele ngabe ngiyijaja mina. Ngoba phela wonke umuntu unemvume yokuthi ayifise into ayithandayo empilweni yakhe. Kodwa at 62 nakhona sisangalindi noma fanele mhlambe si give up at a certain age. If yes, iyiphi leyo age kufanele ubone kuyona ukuthi hayi kushuthi usoulmate angidalelwanga yena noma kushuthi mhlambe owami usoulmate engabe bam-aborta noma kwenzekani akekho kodwa angikhohlwa ukuthi ngizoshada bese ngithola abantwana emshadweni.